Sanibonani, ewakhanga amakhaya. Leli phimbo elinibingelelayo, intokazi yaManyanda. Ngibonga kakhulu ngokungena ekhasini lami le-YouTube. Hamba phambili nazi. Ziyayikhalela i-SABC. Ziyabehlika umkhonto gwaza ndawo zonke. Uyagwaza awudlali. Umkhonto wesizwe ubhalele i-SABC incwadi ngenhloso yokuyexwayisa ukuthi ayiziqhelelanise ne-Government of National Unity ngoba izoba senkingeni enkulu ngenxa yaleli gama ngokubheka kwe-MK. Ithi leli gama lisake laba khona ngaphambili, kodwa indlela elisetshenziswa ngayo ayilungile futhi ayifani neyakudala. I-GNU isho okunye. Le ndlela umongameli ayichaza ngayo uhulumeni wobumbano. Ithi-ke laphana MK, i-GNU eyosomabhizinisi, hhayi uhulumeni wobumbano. Abakhuluma ngawo. Iyacela-ke i-MK laphayana ukuthi isicelo sayo isithathe serious i-SABC ngoba kungenjalo izoboshwa. Ithi-ke akungadlalwa ngabantu ngamanga ale GNU evezwayo ebantwini. Ithi-ke i-MK laphayana i-GNU ivuna nje ipolitiki yabo, ivuna i-apartheid. Ithi ayihlangane sidalo nohulumeni wobumbano lo ovezwa i-ANC. Ngiyafisa ukwazi ukuthi wakho ukucabanga ukuthini ngalelo daba. Asihlangane ku-comment section. Eyamanyanda intokazi ithi nisale kahle.